Emva kokubheka ubufakazi obulethiwe la enkantolo, Angikaze ngicabange eshepusheni ukuthi wena ungenza into efana nalena. Uhlu luningi kakhulu. Kodwa wena manje uboshelwe icala lokweqa emaphoyiseni kanye necala lokuthumba. inkantolo imshwenisa phansi insuku eziwu-15 ngalamacala. Bese-ke lapho zonke insolo zakho zizofakazelwa enkantolo maduze nje. Bungaza ngendlela oyithandayo, kodwa unalwazi ukuthi sengihlanganisa ubufakazi obuningi kakhulu ukuthi ngomosha impilo yakho. Sengitholile ingobe ezimnyama ezintweni kaMhlengikazi. Hlola igazi lakhe ngokusheshsha, ubone ukuthi ukwarani yini. Uma ukuthi ngiyobhadla ejele, nawe uzoyifanela nami. Kwindawo yabahlengikazi yasesibhedlela iMed sibe sesithola ingobe ezimnyama eziqokwe le ntombazane ezifihlayo. Kube-ke sekutholakala ukuthi uba Ithemba alibulali ngomsombuluko kuze kube yisonto. Magamanxa ihora lesishiyagalombili. Kustar Khanya kuphela.